Sanibonani bafowethu, nibingelela yimi ngigama Mahlalela umfokaNdlovu phansi kwamacebe enquthu kwesenkosi uMlifi. Nginibingelela bafowethu ngoba ngifuna ukuzonitshela ngokuthi i-CD kaNgiga Mahlalela izophuma ungakapheli uNovember, noma ngeke ngilusho usuku ukuthi kobe kulezingaki, kodwa nje kobe ungakapheli uNovember. Le ngoma engiyenzile ke bafowethu iqukethe ingoma zothando kuphela. Alikho ihawu, ngiyazi bafowethu niyakuthanda ihawu ukuthi uNgiga ngebhula ihawu ebhekise abafaneni abanye abalingana naye emculweni. Cha, alikho ihawu kulokhu, ihawu lizobe likhona kubangani bakhe. Njengamanje nje le album iqukethe zothando, ikhuluma ngobumnandi bothando, ngokubuhlungu bothando, ngakho konke nje okuthinta uthando bafowethu. Kuthi kancane nje ngeke ngikuthinte kakhulu. Kuthi mina ngisemncane. So-ke ngicela ukuthi bafowethu niyilindele ke album yami emnandi. Kuney'ngoma eziwu-4 engizenze e-studio kuthiwa kusemashinini. Kwesikhathi ami umfo waSibiya wasengenza eziwu-8 e-studio kwaYan Smith laphayana, iy'ngoma eziwu-8 lapho. Ngenzelani njalo ngifuna ukuthi siqhathanise ama-sound bafowethu, sizwe ukuthi kukhona ama-sound afikayo akhala kamnandi futhi nawo ongakwazi ukwenza kuwo umculo kamaskandi. So ngiyacela-ke bafowethu ukuthi niphume ngobuningi benu niyobheka i-album kaNgiga Mahlalela. Ekunye ke engakuphawula ukuthi bafowethu asifundeni ukudownload ingoma siyithathe ku-internet, ngoba manje sekunzima ukuthengisa ama-CD ethu ngoba into ey'ningi zamanje ayisafuni ukudlala ama-CD. Nakuqala bafowethu nazi kwakukhona amakhasethi, aphela amakhasethi kwangena ama-CD. Seyaphela-ke manje ama-CD, kuzongena-ke ukuthi nithenge umculo wethu online. Ngiyacela bafowethu ukuthi nenze kanjalo. Niyifundise nje bafowethu, nami ngizozama ukuthi engisondelene nabo ngibatshele ukuthi uthengwa kanjani umculo wethu online. Ngizocela-ke ngane zakwethu ukuthi-ke iy'ntombi ney'nsizwa ziyikhethele iy'ngoma zazo la kwi-album yami. Ngiyabonga. Uyakhumbula sisaqala ukubonana, uyakhumbula sisaqala ukubonana, uyakhumbula sisaqala ukubonana, uyakhumbula sisaqala ukubonana, uthi wawugqoke kanjani?